wena Thokozana awusasho ukuthi wena naThandeka intombi yakhe yaseMaflower senihlukene. Awungitshele vele awusasebenza koMatiland. Le moto yakhe emnyama iChevrolet Spark ngoba ngizwa bathi abasengozeni. Yalimala yaba yini vele bayirate off. Kuyiciniso yini vele lokho? Awusasho kanti wena wathula nezindaba ezingaka. Ubhuti wakho Israel ngoba ngiva bathi uyadonsa eBarberton wagwetshwa. Hawu uboshwelwano Israel. Kwenzakalani vele udonsa isigwebo esingakanani? Yabona bese uya kumnikazi wendaba uyofuna izindaba. Hayi uhlulile. Kusho ukuthi kumele kube khona into ongayizama empilweni, uthole sports, uthole something, ujoin i-gym, yabona? Into ozoba busy ngayo, wenza ama TikTok videos ujiva, ubone nje noma usicocela indaba ezimnandi noma inganekwane. Ubone nje into ongayenza nje noma ungahamba uyochannela emgwacweni, uyabona? Hayi man. Yabona bese uya kumnikazi wendaba uyofuna indaba ngoba sohambe waya kubangani bakhe, waya ku social media kubo Facebook bakhe wabathe ukuthi ukhuluma ngale ndaba uzoyithola kahle ungatholi lutho. Bese uyakuye straight uyobuza ukuthi kwenzakalana akachaze. Uzenze ngathi wena uconcern, uzenze ngathi umzwela ubhlungu. Hayi uhlulile lapho. Khona into efunakalayo empilweni yakho ukuthi kube wena soyayenza ukuze ube busy ngoba unesikhathi esiningi ezandleni zakho and ungenza imali nedwena ubuni.